kuthiwa usisi lo uyabo ngenzela ukuthi yabo njengoba ngifana nomnikazi wepost ngenzela ukuthi ningangisuyi ngizoxoxa ngento engiyibonile ningaze nithi yimi owenze leyo nto leyo right. Kuthiwa usisi lo sesithombeni ubephekiswe umngane wakhe emcimbini abewenzile. Apparently kuthiwa usisi lo ubephekiswe ngehenisi. Niyazi? Yena mase banika utshwala ubanika igodins. Kuthini ukuphawula kwakho lana? Kunomehluko yini ukudakwa ihenisi nokudakwa igodins? Noma idakana kangcono ibizayo o mhlambe buhealth obizayo. Kuthiwa-ke henisi leyo abephekiswe ngayo uyinika abasemzini. Right? Okay, nayi message kasisi obekuyena obehamba nento yakhe waphekisa umngane wakhe ngehenisi. Hey unjani? Cha ngaze ngaphoxeka bandla shem. Sengikuphekise ngebhodlela lehenisi ne24 ngaphezulu. Uzosikhiphela igodins. Umbuzo lo. Lapho my man doesn't even drink a cheap liquor. Shuthi indoda yakhe ayiphuzi utshwala obushibhile. Alright? Okay. I-response kasisi ke ithi oh, uthini? Okay. Ngaze ngaphoxeka mfethu. Ngiyinika abasemzini nje. Shuthi wena ukuba ufike noshukela bekumele ngikuphakele ushukela, right? Wabuya usisi lapha wathi ibingekho noma iJameson yo ngaze ngaphoxeka. Asaswenkile nesipheke esibizayo sizokhishwa igodini. Uyamazi usiyakaphuzi noma yini. Uze waduba omunye ngamncenga ukuthi asihlale noma bese siyahamba. Naye message kasithenga ezansi ithi ngicinile ukuhamba izinto ezihlangana no friend bakho wedala. Igodins pho akangiboni. Uyamuza usethini? Guys, okay. Like into efana nalena at some point njengomuntu obuya aphuza utshwala ngiyaye understand. Kodwa futhi angi-understand yabo uma besethi ukuba ufike noshukela kusho befuna ngiphakele ushukela yabo. So senginama different views ngalento le. So guys ngiyayibuzela. Okay, ubani no wrong la? Ilo othi bekufanele benikezwe noma iJameson noma ilo othi othathe ihenisi wayinika abasemzini wakhe wathatha igodins wayinikeza abafike nehenisi. Like ayizwakali nje lento lebafethu kodwa awushiye nje umbono wakho mayelana nalolu daba ukuze sikwazi ukuthi ngempela sigcine siphume nesisombululo guys ukuthi kodwa mina njengomuntu ophuza utshwala ngiyakublame mina lo othatha igodini othatha ihenisi yami ngifike nayo wayinika abasemzini. Angikhathalele mhlambe mina njengomuntu onokuphuza iwhisky ungathatha ihenisi oyina abantu basemzini but letha phela iJameson select what noma mhlambe hona kunyukela noma mhlawumbe ungasinikeza iVSOP nje kunyukele kuyaphezulu yabona. Awukwazi ukuthi ngilethele igodins mfethu ekubeni sizwana ungazi ukuthi ngiphuzani uzongilethela igodins ukuthi angiphuze angiyenzeni igodins because phela obvious nowadays sekuyabuzwana like mawuthi uzoze ekhaya uze emcimbini senginakho ukuthi ngikubuze ukuthi awu mfethu konje uphuzani yabo like abangani bami kuze ngiba accommodate senginakho ukuthi mfethu before uze ekhaya konje uphuzani or mhlambe siyazana ukuthi hayi iskimu sami esithile siphuza into ethile iskimu esithile siphuza into ethile of which before ngilethe utshwala akusafani nakudala ukuthi akuzothiwa kuncengo khona. Before ngilethe utshwala sekufanele ngiconfirm bafethu yazi laphana nginokuthi muphi ugologo nga right yabo bese kuyasho ukuthi hayi mfethu hayilethe ugologo othile yabo. Like awukwazi mfethu ungilethele isiminofu wazi kahle ukuthi angaze ngasiphuza ngisho siphuza etshwaleni nawe usuzongilethela kini. Okay singakubali ukuthi ngifike nani because uyasho usisi ukuthi ufike that's why abanye befika no cooler box. Nina nibuya nenze indlela emcimbini yakini hayi bafethu awushiye uvula khona lapho ku-comment section ukuthi ikuphi oku-right uba ube right lo complainayo all right noma lo owenzile obe wrong noma be right naye yabona. Ya ngoba vele seyithebeni bafethu asiyidikadiki.